Kodwa lezi zinto engiyisebenzisayo ngathi ziyangizama zona. Uthole? Hey, thole amanye ama-products. Walini ngoproduct uzosuyalala. Ukuba uyaphula phela kunjani? Manje isikhathi sesiyabhizinga nathi. Ubona lokho. Uselapha? La ngisandile. Ihe. Makhandela ibuko. Manje indawo ngisingakuboni. Zibe ngaphi ifoni penzaza ngazi zibe ngaphi? Ya. Ini khanyisa lapha eceleni. Ayikho. Hey, uma akapheke. We uma uthe nguPedros ngitshele. Hey ma, uzothenga uPetros kuze kube yinini, akajwayele manje apheke. Wathi Sandile uyoze uthenga uPedros kuze kube yinini akapheke. Sophela ngekusasa. Sopheka nje kusasa. Uba usandile. Uba usandile hlekani, uba usandile. Kuyeletha kusakaza. Ngitheni ngikubize ngani? Ithi wema, uthi umyeni wami. Buka, khona izosithatha serious, khona ngeke sasibhayizele. Uthi uthi umyeni wami ngingathi uthi uSandile. Hayi. Taka, oled. Umasha no, ipi yona, sebe speaker sakho. Isiping. Ubiza ngani ma? Wema mengina nendlini mhlambe ugogo engibuza hayi kumele ngithi umyeni wami ma. La sengisho like ma like la igcekeni mhlambe kubuzwa ngaye kumele ngithi umyeni wami ngingasho ukuthi oh ngisamusha phela mami nangizazi lezi zinto. Yeah. Mana, say masha no speak. Kodwa mangikhuluma kodwa kuyena mhlawumbe sibaba kaBaba ngoba mhlawumbe nazobaluleka abazobabasha Oh kodwa kuyena mina mangingena ngikhuluma nabantu ngiyafunda ngifundaki kodwa ke ngisho ispeaker silapha ekhabetheni ngezansi. Manje uyangibuka le mbhaqo stepetayo. Angithi bengisakhuluma noma ngibonanga. Kuze kuzosithetha mbhaya kuze bengisakhuluma noma. Ukukhuluma noma uyeka yonke into yafocus Ngizokuthanda ungenza umuntu ongahloniphi. Ngizokuthanda ngenza leyo nto. Yeah, man, I know.
Ngeke icunge imali mfethu. Khululeka uma ingena kusasa ngizokunika. Hey, yazi yabo nje muhleli nje uyihlelele nje. Hey, ngathi ngalokho wazile ukuthi khona something nje kwi-bank account yakho. Hey, yabo le yokuhlala no 00 hayi yona inkinga. Awuyithandi imali. Hayi ngeke akekho umuntu ongayithandi imali nje. Yini engamthanda imali sezandla. Umuntu ozayo. Awumtshela. Hayi umali akathula uma hayi mase si right ngawo bani. Uthi macela uthule sesi right manje. Ucela ngithule. Seni right ngani? Uthi bengamelanga ukuthi uyisho leyo nto. Ngingamele isho. Le ukuthi kumele save ini. Hayi do. Umasha no. Yebo. Ya ngina. Umchita wami lo mfethu uwayi igama lakhe. Oh, sawubona. Uyamkhumbula Msivali? Lo becela itiye. Oh, sengiyambona. Yeah, socially happy nje, socially happy nasikhumbulele. So, umashalona. Okay, ma. Mashalona. Angizwa. Ithi mina manje ibi petrol ngiyamazi uma ave namanga ibi petrol. Hayi siyifake lapha esikhaftineni ilo iphepha silahlile. Ayike petrol. Ngiyamazi uma unjani. Sokuqambelana mama. Unjani manje namanga ngiyamazi. Okay, mfethu ngikhathele mina. Yo. Ukhathazwe yini? Sengihlele sungaphela kodwa ngicabanga ukuthi u10 ngizomenza mina. Ngisahlelile ngoba ubaba kuthiwa uzobuya ngo10 nje. Indaba thoma imelinda ubaba. Hayi sengiyasho nje phela ukuthi ngisho ubaba ngeke ngisambona namhlanje mhlawumbe ngiyombona kusasa ngeke yo ngikhathele mina. I-charger nespeaker. I-charger nespeaker. Kodwa espeaker. Hayi ngiyazi. Ispeaker beseshesha ukucima ngcono bakhona i-charger. Ucela ubheke edrowini mhlambe. Ngibheka khona ngisibona. Cabanga ngiyibonile uMasha no. Yes. Umasha no. Yebo. Buka usuwayelahlale kunjani mfethu i-charger. Thalela kumelisa. Yeah. That's it, man.
Ngiyancane nawe sikuyotshela kumele isigaslight amuyibuyisile. Buona ukhohliwe-ke mfethu bashani mfethu. Sona ngiyabuka Angikhohlwanga kade yisebenzisa. Emasha lo. Ngifuna simshaya ngeprank yezwa. Iprank yami. So bese ngifuna simshaya ngeprank. Senze ngathi mina nawe siyajola yabo. Ngeke ungafuni ungiqhatha. Mina manje sengumfazi womuntu manje ama-prank angasila ngenzi. Lokuphala yona futhi ngenze ngefoni okucabanga. Ufuna inyanga elikhole enje. Umasha no. Iyophi igaslight? Unginikile washo ukuthi azophinda esezoyitsheleka ngathi mina. Oh, hayi no yazini mfethu. Ibuyile uphunzo ngilanda sengilanda late sewuqedile. Eseqedile. Bluetooth mode. Ukhipha le ntaba. Hey. Look, change. Babake, Yeah. yazi ngiyawahalela u-KFC na-ke manje ngempela. Wese-ke. Wese ngempela. Umasha no. Ngicela ukufonela late. Ngifonelelani late? Yeah? Uzobe ungifonelelani late? Yebo usulele. Ngisho ukuthi ngivulele kodwa phela ngifonela nginankinga. Ngizokufonela cha ngisafuna uhlalo. Sawufuna uhlalo ubafana kancane futhi la. Okay, hayi nami ngiyaphuma ku-live. Live ugcwele kanje subhulu phuma. Hayi bo baby uyangazi nje ukuthi mina anginalutho ngizokhulumani. Uzobatshela ukuthi mina ngifikile ngihambe ngokuthi sihambe kanjani ufike kanjani sithini bathi ayithanda indaba lawo guys angithi niyafuna ukuza story ukuthi izinto ihamba kanjani bebethi yes then ubatshele guys Lindi zobezwa anginaso story mina. all right okay mashallah Anginaso story. Bye bye. okay. Hayi kukhona lo othe usafake umhlonipho nasebusuku. Da ngithini ngikhumule ngoba nje abazali basahleli laphana. Ngithini ngenze njani? Ngithini? Angazi phela mina ukuthi kwenziwa kanjani. Nami ngiyaqala ukufika. Nami ngiyayiqala lento guys bamakoti ngithini? Kuyakhumula vele. Ngithini? Ifana nokuthi lento isho ifana nokuthi uthi usagqoka iduku ebusuku. Ngithini ngihambe ngekhanda? Akuhanjwa ngekhanda la. Akugona kithi. Hawu. Ngoba phela mina ngicanga ukuthi
Makuwukuthi bayahamba-ke sebeyolala, yila ngingakhumula khona. Angikwazi ngisho la endlini angikwazi ukuthi ngigqoke amapijama wami mancane mina mafishane. Manje kumele ngikhumule bese ngigqoka amapijama bese ngihamba la. Hayibo. Umakoti akanamahloni bazosho nje abantu. Hayibo sengihamba ngo-night lana abafishane. Hhayi ngeke mengivala umnyango nje ngithi good night-ini ma nobaba yila ngizokhumula khona-ke. Yo guys, ngeke guys, yazi guys ngikhathele guys, ngicela guys ngikhathele. Yo cela ukukhuluma nani kusasa yezo, kusasa obe kuqhumula-ke ngiyantshela nina. Ngizobe ngipheka nani, ngilokho ngithi first time cooking emzini, first time cooking baby ini hey. Ngizolokhunja guys, ngizobuyela kunina kusasa. Baba yini wamanje nilaleni kahle, ngiyanithanda.